Phela futhi kancane. Show umuntu umsayidlulile wavenga kubona edlulele ujejele nje yami. Ile video esiphendule uLucky Msane isilomo emphakathini kusukela ke yafakwa ezinkundleni zokuxhumana uMalacosta akaconsi phansi. Leli ibhungu lithi belingakulindeleke okwenzakalayo empilweni yalo. Mina ngalo mdanso ngiyafisa nje ngelinye ilanga nje kushintsha kakhulu isimo sasekhaya futhi ngikwazi ukwakhela umamuzi ngikwazi ukusiza nengane zasekhaya. Oyithetele la Costa kuyithetele pizza la Costa mpe. Umngane ke kaMalacosta owaqopha ama-video akhe edansa uthi kuyamthokozisa kakhulu ukubona ke indlela abantu abamthanda ngayo lo mdansi. Bengayitsheli ukuthi izofika ukuzowenza ngalendlela okwenzeke ngayo but esikufisayo ukuthi isupport abantu baqhubeke bafakelele isandla each and every one of you guys would like to thank you ngesupport. uMalacosta usethole ke ukwesekwa abaculi ekubala kubo uBabes Wodumo. Njengamanje ke uMalacosta usekuphothulile uqopha ingoma yakhe yokuqala nathemba ukuthi izoqhubeka ukujabulisa izinkumbi zabalandeli bakhe. Ishu Malacosta bafowethu nginguSimphiwe Makhanya wesindaba ze-SABC isemlazi kaZet.